ngiyamkhetha uNkulunkulu wasekuhleni wabaNazaretha. Bantwana bayingcwele ayishumayeli ukhuluma isitayela wakhomba ngasesandleni sokudla kanti umuno wakhe wesithupha ukhomba ngasesinceleni. Bagcwele kuthiwa angikhulume esontweni. Amen. Kubantwana bakaShembe. Amen. Abashumeli bangenzela inguyezana badweba uvi. Uvi-ke into edwetshwayo esontweni. Ngoba nale ekaNgcobo nje bengithi uNgcobo kanti udaba lisuka khona la eThempelini ngoba uNgcobo akayedwa amqondile kodwa ukusho lokho ukuthi uShembe nje washo wathi akukho okusekusithekele okungeke kuyoveza obala sekuvelile okaNgcobo ukuthi kunabanikazi bakho kodwa sibele enkonzweni. Amen. Ngoba kuthiwa kwabonakala indoda iphethe amasaka kwase kuthiwa le ndoda ayihamba icosha yabonakala icosha. Uma isihamba emhlabeni le ndoda kwase kuthiwa iwathwale lamasaka ihambe nayo ezulwini amasakayo yemsebenzi ekade yenze emhlabeni ingazi ukuthi yenze isona. Abashumayeli ke bathi ngiphatha inkonzo ngiyomakoti ngiyoxolisa kakhulu bagcwele iyasinda le ngoba bathe ngigqoke isinde nengilozi yami yokuhlabelela. Inkinga enkulu bangikwazi futhi nokuhlabelela ngoba kukhona isona esizokwenzeka ngizothi ngiyahlabelela mbimbe amakhosazana bese imbulini nansuku engibuka ukuthi lo muntu obhimbe esontweni kanti amakhosazana angumfanekiso wengilozi. Amen. Wathi uShembe ngoba sisemhlabeni asikwazi ukubona ingilozi asobuka amakhosazana ukuthi ahleli kanjani ngizothi ngiyahlabelela bese ngiyabhimba bese efuna ukungibuka. Ngoba eBhayibhelini kuyokukhulunywa ngezazi izazi ngabantu abahlakaniphile bafana namaNazaretha. Ahlakaniphile amaNazaretha ngoba akwazi ukubona uShembe ukuthi uNkulunkulu. Amen. Wathi noma ecasha uShembe efihla umzimba wakhe wasezulwini waba nomzimba wasemhlabeni kodwa amaNazaretha akwazi ukumbona. Amen. Kukhona ke into eyikhulunywa abantu abadala bakhulume ngenhlanhla. Abanye abantu bazi ukuthi uma kukhulunywa ngenhlanhla kusho imali ukuthola imali. Inhlanhla ukubona uNkulunkulu. Amen. Inhlanhla leyo akuyona ukuthola imali kuphela. Ngifisa ke bagcwele kufana nendoda eyathi mayithunyiwe yangakhohlwa ukuthi ithunyiwe. Angicele ezulwini ukukhuluma kwasephakameni kuyacelwa kuNkulunkulu uvele uzikhulumele nje. Amen. Angicele uNkulunkulu wasekuhleni onyazi lesizwe ukuthi ingelozi yeSabatha izizoguqa eduze kwami noma ngiyisoni ingihlebele okufanele obekuhleliwe ezulwini ngosuku lweSabatha namhlanje. Njengoba amaNazaretha enze zonke izinto zawo kwafika usuku lweSabatha ashiya phansi azohlala eThempelini ekhonza uNkulunkulu wawo. Amen. Cela amavesi amabili elokuqala nelokugcina esitawini sika-32. Ngicelele ukuguqa phambi koNkulunkulu. Ngicele ukukhuluma ngaye.
Batho baba ngomunye unyaka kwakungena uJuly kwenziwa umdedele ePhakameni yayisifika inkosi yamaNazaretha yathi ngiyabonga abantu abami ukuthi nize emhlanganweni kaJuly kodwa ngicela ungenasona muke ekhaya kusale abanezono abazonce uNkulunkulu kwabageza kuyinkinga ke bagcwele ukuthi uzukhetha inkosi ngokuNazaretha ubungakwazi ukuhlukanisa ukukholwa nenkolo nokusonta thina asikho esontweni sisekukholweni kukaShembe ngoba kwafika yena uShembe wasiqoqa wageza omkhulu bethu bazalo baba bazibazala nathi samkhonza uShembe ngoba uNkulunkulu sangadideka ileyo nhlanhla kufanele sizibombele kuyona kukhona indaba enkulu okulula ukuyenza noma ukuyicabanga yokuthanda uShembe ngiyayithanda leyo ndawana ngoba isikhathi esikuso noma sasingekho ngalesi sikhathi izinto esasitshelwa ngobaba sesiyayibona ngoba sesikhulile kancane ukuthi batho baba yathi inkosi langa kuhambe kufika isikhathi amaNazaretha amjike uShembe angabe uNkulunkulu kodwa uShembe abe imali bakhokha imali abantu beze emhlanganweni bengezile ukuzokhonza uNkulunkulu kodwa bezofuna imali ileso sikhashana noma ileyo ndawana bagcwele kufanele siyibheke ngoba singadideki uNkulunkulu wayenza ngabomu le wafike wakhanda izulu wayesekhanda isihogo wayesethatha imali ibeka eminyango sesihugweni
akulula ukuthi ufike uthathe imali eminyango sesihogweni bese ujika uyongena eminyango sezulwini. Angiqondile ukusho ukuthi bonke abantu abathanda imali bayisihogweni, cha. Kodwa ngiqonde ukuchaza isu elenziwa uNkulunkulu ukuthi nami nawe ngiye ngithi mina ngifuna ukuba nemali, kodwa imali ngifuna ibe nami. Ukuthi mangifuna ukwenza into ngithi imali iphi bese ithi ngikhona bese ngenza lokho, ngoba mangizoba nemali ngizoba mkhulu. Ukhona indoda eyake yakhuluma ngayo iNkosi ilanga masixoxelwa obaba, eyafika yathanda uNkulunkulu. Wayese uNkulunkulu eyithanda le ndoda waseyibusisa, ikhona la eBhayibhelini. Wayipha zonke izinto. Uma ubusiswe uNkulunkulu ukupha zonke izinto. Wayipha imali, wayipha umuzi, wayipha ukuganwa, wayipha inkomo, wayipha omama. Yayisiyakhohlwa le ndoda ukuthi nalezi zinto nje ibusiswe uNkulunkulu. Isho njalo iNkosi mayikhuluma. Ithi le ndoda ayikho into yamxabanisa noNkulunkulu, ukukhohlwa. Kusho ukuthi ukukhohlwa isona esingaphezulu kokubulala umuntu. Ngoba njengoba ngiguqile nje uma ngingakhohlwa ukuthi ngikhuluma phakathi kwamaNazaretha enziwe ushembe, ngenza isono esikhulu kakhulu ezulwini. Inkonzo yami iy'ngelozi ngeke ziyibhale encwadini yokuphila. Ithi iNkosi waqala lo muntu esebona izinto anazo, noma le Nkosi yaqala yayisivimba abantu uma besontweni, yathi le ndoda niyaphi esontweni? Bathi siyokhonza uNkulunkulu. Ithi iNkosi wayeseqala le Nkosi babuza ukuthi hawu lo Nkulunkulu eniyomkhonza uyalihlabela yini inkomo, uyaligayela notshwala niphuze nidle inyama? Bathi cha. Wathi ungedlula ngani mina lo Nkulunkulu eniyomkhonza esontweni njengoba nginemali, nginezitolo, nginakho konke? Hlalani phansi ningaye esontweni. Wozani ngizohlaba nidle inyama, ngenza amadili, niphuze utshwala. Bathi nangempela bajika abantu bangayi esontweni, basebeza kule ndoda yayisihlaba utshwala, igawa utshwala, yayisihlaba iy'nkomo, yayisibanika abantu bedla, yayisiphuma ihlala esihlalweni sayo, yayisibabuza ukuthi ubani omkhulu mina nalo Nkulunkulu wenu osesontweni? Ithi iNkosi bathi abantu wena ngoba wena uyasinakekela, usigayela utshwala, wasihlabela inyama. Ithi iNkosi ileso sono esamenza wayesexabana noNkulunkulu. Ukuxabana noNkulunkulu ukukhohlwa. Ngiya endabeni yokukhohlwa. Ukuthi wazi wagqoka ingubo emhlophe nje wawungadusuka ngaphi. Waze wabizwa ngeNazaretha. Uma ubizwa ngeNazaretha ubizwa ngomzimba kaShembe, ngenyama kaShembe. Amen. Ngoba la uhamba khona mabedlula abantu bazothi lapha kusonto uShembe, besho ukuthi ngoba singumzimba kaShembe. Ithi iNkosi uNkulunkulu wacunungwa ngaleyo ndoda, yathi mayilele ebusuku wayesethumela ingelozi, yafika ingelozi yabhala obondeni. Uyayazi lencwadi eBhayibhelini. Yafika yabhala ngesiGriki, mene tekel kufasini. Abazi isiGriki ke bathi noma ungakushintsha esizulwini, bathi ukuthi ingelozi yazobhala ukuthi wena kade umkhulu, umbuso wakho namhla uchithekile. Leyo ndoda yathi mayivuka ekuseni ifunda lo mbhalo, yayisithi izazi aziyifundele, zayifundela, zayitshela zathi uNkulunkulu konke kade unakho kuphelile kuchithekile. Yagcina isihambile utshana. Otsotsi baseThekwini nje uma bekukhuthuza bekuthola unganalutho bakubiza ngalowo ndoda bathi akuyekeli lokhu kulazela kunamali. Ngisho ukuthi bangcwele ngaphezulu kwezinto zonke esizithandayo, ufuna sithanda uShembe. Kodwa kuyadula. Thanda uShembe. Amen. Ngiyakhumbula umshumayeli umlaba engixoxela le ndaba. Kuyadula ukuthanda uShembe. Uthi umshumayeli umlaba ngahamba ngaya eNkosini nginekholo lokuyocela into engiyithandayo nengangifisa ukuyenza. Uthi ngafika ngacela ngathi baba ngicela ukuthanda uShembe. Uthi yathi inkosi mntanami ngeke umthande uShembe, kuyadula uShembe ngeke umthande ngoba umazi ukuthi wavelaphi. Uthi ngaphinde kwesibili ngathi baba ngicela ukuthanda uShembe. Uthi yathi inkosi mntanami ngeke ukwazi ukuthanda uShembe wena umuntu wasemhlabeni, ngicela ukukholwa.
ukholwa ukuthi ushebe uNkulunkulu vele ezokuphelela lapho kodwa ungamthandi ushebe. Uthi ubaba uMlaba ngaphinde kwesithathu uthi yazithi inkosi kulungile mntanami ngoba lento oyicelayo uyayithanda futhi kawuyazi. Ukuthanda ushebe ukuthanda amaNazaretha wonke emhlabeni. Uma uthanda amaNazaretha wonke ukuthanda ushebe ithi uthi uMlaba ngathi kanti inkosi ayimbusi sithi into encane kangaka engathengwa nangamali. Uthi ngathi mina ngizohamba ngesangweni lomuzi waseLinda ngifike ngime khona uma kuqhamuka ubaba ngimoyizele ngimchawule, uma kuqhamuka umama ngithi awungudlu ngijabule, uma kuqhamuka inkosazana ngijabule ngithi awundaba epheza. Uthi ngiyokwenza kuze kushone ilanga. Inkosi ngabe kungibusisa into elula kangaka ukubona iNazaretha nje ngihleka. Uthi ngahamba ngaya esangweni lomuzi waseLinda ngafike ngahamba kwaqhamuka ubaba ngambingelela ngamchawula wadlula kwaqhamuka nomama ngeza kwaqhamuka nenkosazana ngeza kwaqhamuka ubaba ngenza. Uthi baqala abantu amaNazaretha ayakubheka-ke ayakubona intambo mayingasafiki kuParafini ukuthi akusalungile. Baqala bangibona ukugula kulento engenzayo ukuthi lo muntu lokhu emile lapho echawula bonke abantu kwenzakalani, what is this doing kuye lapho. Uthi akukho kimi lokho ngikule nto inkosi engitshele yona ukuthi ukuthanda ushebe ukuthanda amaNazaretha. Uthi kwathi emva kwesikhashana kwaqhamuka inhlansuthi ilokhu igcina izolo ineyivakashi. Bekuvakasha abaphalishi izolo, abakaSithupho nabakaManzi bangafika nabakaKama bafika. Uthi ayisiyeza uthi ngase ngiyasigodla isandla ngathi hawu lokho okumanikini namazinyo wawashiwe nekhanda likaliwe akufanele kuba yiNazaretha. Uthi wenza lo muntu wangichawula wangibingelela ukuthi ngasigodla isandla ngathi ayingeke ngichawule umuntu ongagezile. Uthi wayeseyahleka uyahamba. Uthi nathi mayiqeda ukuhamba ngase ngikhumbule ukuthi ithe inkosi ukuthanda ushebe ukuthanda amaNazaretha wonke. Uthi ngabuyela enkosini ngathi baba ngikwenzile kodwa kuqhamuke umuntu obengagezile engawashile namazinyo engakamile ekhanda nginqabile ngibone ngafanele kuba yiNazaretha. Yathi inkosi yingilozi lizokuphi isibusiso sakho ukubonela ukuthi ukuthanda ushebe kunzima kanjani. Kusho ukuthi uma uyiNazaretha kubalulekile ukuba nothando. Amen. Uma uyiNazaretha nje kubalulekile ukuba nothando. Uma uyiNazaretha kubalulekile ukuthi uma ubona omunye umuntu ube nobuso obuhle. Angithi wena uNkulunkulu. Thixo Nkosi yamakhosi
xoxa inganekwane. Lo mlungu wayefuya amadada anedamu lawo ekhaya. Wayesehamba lo mlungu eyozingela, wayesefika ethola amaqanda empangela, wayesefika ethola amaqanda empangela, wayesewathatha wayesebuya nawo ezowafaka lapha edadeni ukuthi wafukamele. Uma selichamisela leli dada lawachamisela wonke lamaqanda, lase kufika isikhathi, khona isikhathi esiye sifike uma idada selichamisela abantwana bese lithatha abantwana balo lihambe nabo liye emfuleni liyobafundisa ukubhukuda. Labe selithatha abantwana selihamba nabo, uma behamba labantwana bayabukana labantwana, bathi laba abafani nathi laba, iy'nyawo zabo kayihlangene futhi zimnyamanyana banemcondo. Nalawa wempangele athi laba baney'nyawo ey'hlangene akubona bakithi, kodwa sizalwa umama yedwa. Lo mlungu wayibukela lento, wahamba nawo lamadada, wafika emfuleni unina, wafike wangena, wacwila wavuka, wacwila wavuka, wayesewabiza wathi khe zasiziyeza lezi zamadada zafike zangena, aqala lawa awempangele azungeza umfula awangangena. Waqala manje kwacaca ukuthi umama wethu munye, kodwa ubaba, kodwa thina asifani. Wawabiza nina labantwana wathi abangene, abawazi amanzi, abadalelwa amanzi. Bangena laba wabafundisa, bacwila bavuka, base behlala phezu kwamanzi. Wababiza laba bangangena bazungeza umfula. Kwase kuzwakala impangele seyikhala ehlathini sithi tjoku. Baqala la athi tjwe bandiza balandela unina. Ithe inkosi endaba zimnandi icela amaphekula aphume manje esontweni. Amen. Sixabana kanjani esontweni silandela unyazi siyipuphi yesanelonto. Akumixekanga nje abantwana bempangele nabedada. Uma mina nawe singezwani sikhawulana nesandla esibandayo, akubonakala abantwana bedada nabempangele na, ngoba amaNazaretha noma ngabe ingane inesandla esishisayo ngoba ithawula iNazaretha ithawula ngonyazi, ithawula ngoNkulunkulu. Sizondana kanjani ethempelini? Futhi sihlebana kanjani ethempelini? Sonto lingathi ngiyathetha ngikhulume kahle ukuthi ngethuswe ilento ecishe yasivelela ngesonto, sithengelwe inkabi kuthiwa ziyosishaya. Cha, amaNazaretha ukufa sikusabi njengani nje, hayi ngoba ngikholwa ukuthi ngoba indlela ebheke kubo kuyashembe sengiyayazi. Amen. Nobaba wangitshela wathi usezulwini, wafika wangitshela la kunyazi kuhlala esitabeni, wathi mntana ngihlala ebuhleni. Ngingalelo khole engalitshelwa ubaba ukuthi kubo kaShembe ngizofika. Uma umhlanga kuthiwa ukufa sasekusaba sasiyobaleka ngesonto sishiya umshado, kanti indaba ikhona la ngaphakathi ethempelini. Cha, insizwa hayi, cha, hlala phansi nikhonze unyazi ningakhonzi umkhabela. Umkhabela kushiwo ukuthiwa akabe umaqhuzu esandleni kuthiwa akabambe intambo yey'nkabi zilime. Amen. Isanele ukuba ney'nhliziyo ezibuhlungu. Angiqondile ukukhuluma ngalokho, akufanele ngikhulume ngabantu esontweni, kodwa kufanele ngikhulume ngakho thina sikhulume ngothando wangcwele. Ithe inkosi ithanda wonke umuntu, nalokho kufanele thina la ehlabeni wenzi kaShembe kukhona yonke imfundiso kaShembe asifundisa yona. Akufanele kuqhamuka abantu abangayigqokile ingubo benze lento uShembe ayibhalile la.
umshumayeli uMagubane wake wahlabelela la ngelinye ilanga wayesethi siqamba amanga phambi kaNkulunkulu ngoba lokhu uShemba kushoyo thina kasikwenzi abantwana bakaNkulunkulu bayathandana ingane bakhokheli uMakadiganga ukuthi masekuhlela abantu abadala bese iyaphahluka ingazi ukuthi iyakuceba ithi ngikucebile ke sibongile ukuthi kade sintshontshe ushukela ingazi ukuthi iyakucela ikhuluma phambi kwabantu abadala nani engekho umshumayeli ekhuluma la abantwana bakaNkulunkulu ukuthi fumo seduze kwakho uyabona uma ushela intombi uma isizovuma ibuke enhlamvini zamehlo qonda ukusho njalo ayikavumi leseduze kwakho ukuthi iNazaretha njengawe akuyingcwebe ubone ukuthi noma uyincinze ubone ukuthi uzokuzwa yini ubuhlungu seduze kwakho abantwana ivesi lokugcina nawumusane sihlabelela ngoba kusesontweni noma siqamba amanga phambi kaNkulunkulu sihlabelela ngoba esontweni kuhlatelela noma siqamba amanga nje phambi kaNkulunkulu ukuthi siyathandana njengabasezulwini ubaba kamfundisi ungubani uJerry khona la wake waxabana nomunye ubaba wakwaMthembu abaxabana amaNazaretha waxabana ngiyaxolisa ukukhuluma iphutha baxoxa bangabona ngesinye kungolesihlanu bagcina sebehlukana ikhona incwadi esho njalo ethi uma uMnazaretha ungaboxabana nomuntu
kuze kushone ilanga lingakabuyisani. Ngizovuka kusasa neyosonta niyokhonza uNkulunkulu kade ekuqaleni izolo. Ubaba uMngubane wayeseduba nokukhona. Ungaphumi esontweni ukhusha umuntu. Awuzanga kumuntu weza kushaya. Wayesethi makuyisatha angiye ethempelini ngoba kukhona usibanibani khona umthembu engixabene naye. Wayesevuke edrobheni. Wabuye edrobheni wafika wahlala. Ngicabanga ukuthi lesi sikhathi isabatha lakusangena ngo-12. Lajikwa inkosi ilanga masizwa ngobaba. Bathi yathi inkosi ilanga kukhona abantu abasebenzayo ngesabatha abashayisa ngo-1. Uma beshayisa ngo-1 bazofica isonto. Uma uMnazaretha ushayise usebenza ngesabatha wojika woshayisa umsizini yojika ethempelini. Wayesesuka ubaba uMngubane sehlala phansi mayibuye edrobheni wathi ngiye ethempelini kukhona umthimbu. Thimbu sizwana nani zokusha amakholwa. Njengoba ngihlabelela ngizama ukuthi nawe nami uma sisethempelini sibe nomoya wonyazi. Sibe nomoya wothimo, sibe nenhliziyo yothimo kuyisikhumbuzo sakhe. Uma lihlale lusitshela luthi lunenhliziyo kaGesa, sicela uthimo lusishiyele lo nhliziyo esanda nezwe ngoba lwathi malishintsha ibhathi lwakhipha 10,000 basithenga. Wayesefike lobuthongo wayesiyalala. Umayelele wayesebona ehamba ezulwini. Uthu wayexoxa kithi. Sasizoganisa u-anti ephiwe nje inkonzo ukuthi akakhulume ngoba u-anti uyaphuma. Umakoti ke mayizo ehamba yogana uyaphiwa umphako. Fika izalukazi simupha umphako. Fika obaba bamupha umphako ngoba lapho yakhona uyakwamama ongemama. Bamtshela ukuthi makoti makukhona imfene uyiphakele. Uma efika ezulwini ubaba uMngubane uthi wafica uBhobhela ehlele eminyango esigcikini sakhe egaxa ubhoko lwakhe. Uthi izulu lingaba umhlaba. Uthi wayesembuza uBhobhela wathi mntanami hawuze lapha wambiza ngegama wathi wavuma wathi uzizulu wathi ngena yikho ezulwini likaShembe. Uthi ubaba uMngubane ngathi mangisemnyango ngafica inkosi la ngishumayela ikude njengase Cape Town. Kodwa ithi mayikhuluma ngesandla iphakamisa isandla ichopho lomjiva walo ungithinte emakhaleni uthi ngizwe iphume imnandi ngendlela esimangaliso. Uthi inkosi lana yabe sikhomba ngomunwe emndenini wakithi wasuka isitulo sandiza ngafike ngahlala kuso sabuyela emndenini wakithi ngafike ngahlala. Uthi ngathi mangiqala ngilalela inkonzo ngaphakathi kwaMnazaretha noma ngaphakathi kwento engangiyigqokile kwase kuvela umthimbu engixabene naye izolo noma esixoxe naye isangezwana. Uthi ngase ngiyanyana ngathi awu nomthembu lana lo muntu esiphambene naye izolo. Uthi ngase ngiyaphuma. Uthi ngathi mangiphuma wayesethi uBhobhela mntanami waphuma ezulwini kubini. Uthi wathi cha Nkosi yamakhosi sengibona umuntu engixabene naye umthembu singaxolelananga. Uthi wayesethi uBhobhela yebo banjalo mntanami abaxabana emhlabeni bengaxolelananga bayaphuma ezulwini likaShembe. Akekho ozophuma umdonsa namhla uthi akesihlale phansi silungisele indaba. Manazaretha
insuku ezimbili nomunye agoduke njengama goduke aye ngasekhaya sigijimisa usuku olulodwa sonke singalwaziyo lolo kuthiwa uGood Friday. Angaze ngihlangane nalo eBhayibhelini. Siyahamba semakhaya bobaba, siyahamba semakhaya bomama, siyahamba semakhaya amakhosazana sihamba nobaba. Kodwa thina kufanele sazi ukuthi siyokwenzani. Kufika indoda kwaMthembu noma ufika uMkhize uhamba nomfana wakaMthembu ngakithi. Umfana wakaMthembu uyagula ashaya abantu ekhaya. Bamthatha bamisa esibhedlela bafike bamjova. Umjovo bese uthi ukubamba ukugula kwekhanda uma uphela qale phansi ashaya abantu. Yayisithi inhlanhla kwaMkhize hayi ake ngimlethe ngihambe naye kushebe uthiwe lenkosazana elwaselinda akudala lapho nje insuku. Uma befika nalo uyakhuleka kubashumayeli uMkhize wafika kuNgolesine uyisonto lokuvala wayesethola ithuba wafika kubaba uthiwe lenkosazana wayesethe umfowabo akambike uyise hayi umfowabo uyise wayesembike ethi baba nayi ingane ekhaya ivele isuka ishaya abantu ngezagila nakho konke sengimhambise kodokotela babone lutho. Ithi inkosi wake wahlaba nje ekhaya wenza isithebe sabantu bakini. Uthi cha uthi akukho ukufugulisa lengane emizini kamkhulu wakhe awukwazi wenze lutho. Hamba ufike uthathe imbuzi noma inkomo uhlabe ubenzele isithebe ubathe uthi nathi isithebe owabenzela sona yilokhu bakuzala awukazi kwabonge ngalutho. Ayinalutho ingane yakho noma ugane noma kodwa awukazi umbonga ngaziwenze lutho. Ayinalutho indoda yakho nangempela ubaba uMthembu wahamba wafika wakwenza lokho yasinda ingane yakho namanje ayinalutho. Sesiyahamba semakhaya uhleleni wena ozofika uyenze ekhaya ngoba lemindeni yakini awuyazi ukuthi ihleli kuphi uyanikela umnikelo wakho ufike kushembe bathi inkosi ibusise bafika bakini bathi ungamniki ishembe ngoba akasilandile emahlathini. Ngibona ingane kaMthethwa la wemvunulo ngokamntanami ngikubuka khona uyise uzocimela lento kuthiwa yinyuluka. Ngiyabonga hlala phansi bayayazi inyuluka omama hlala suthi yayazi inyuluka bomama niyayazi inyuluka. Kukhona lena lithi abayihlama la enhlokweni ayirusi ayijiki futhi ayiphuki sasizomama bethi inyuluka abayinwaya ngayo. Ngibona ingane kaMthethwa ihlobile inhle yenziwe ushele. Amen. Mntanami uyemzini kubantu abangakwazi abangazali ngokuzala lapho yakhona kuthiwa uthanda ngisho inkukhu yakhona noma ingadla uma uphakele ungayishikizi uyiyekile ngoba idla ngoba ilambile ugale khona. Ngiyafisa mntana ngikuphi imphako ngikuphi ikorobela namhlanje ngikuphi intando thanda umyeni wakho. Ukuthi uma ufika emzini lesalukazi sakhona esingena amazinyo usigeze usilethele amanzi usiphakele ukudla uyogugela kulo muzi yakuwo. Nomkhwenyana wakho mayifika umenzele konke okuhle ziye zithi intombi zasemhlabeni insizwa mayiqonyiwe zithi zinamandla intombi ngoba ikhiphi uxaba emgodini suke zisho ukuthi umfana mayiqonyiwe uyageza bemuhle.
uzoyeka ukubonga amadinqa usenamahloni. Nawe uzoshuka umkhwela wakho anezipho umkele. Umnqumi izipho. Umgadi ukuthi yembe ligqoka kangaki. Uligqoke kanye ulikhumule uma ethanda ethi ufuna ngenkani uthatha ufake ebhadini ufake amanzi umkhiphele elinye ubeke phezulu kombhede ahlale egqoka intentsha kube nomehluko ukuthi phela uganiwe. Niyayazi inyulo kwensizwe. Umkhokheli ngadabuka umkhokheli athi nithi alifuni ukugeza njalo ngiphuma isithunzi. Nithathe ingane zabantu na ezenithu zikhishwa amanzi. Mina ngihlala ehostel kodwa ngigeza kathathu. Ngiyageza ekuseni, fike emsebenzini ngibhavu, fike endlini futhi ngibhavu. Amen. Angithi ngiyiNazaretha. Ngiyageza mkhokheli ihlathutha ngazi ukuthi igeza kanjani. Mntanami ngicela kakhulu uthenge ivaseline, uthenge iDanone, uthenge lama perfume athengiswa uKabinde lapha i-Fresh Diamond, uthenge umyeni wakhe, uthenge iColgate le enamakhala amaningi apha fresh, uthenge icupho zibu-5. Uma izogeza uyithathe zonke uyifake iColgate uyibeke eduze kwe-bathroom. Uthenge insipho, i-Breeze, uthenge i-Protex, uthenge i-Palmolive, uthenge i-Lux ukubeke lapha. Uma egeza umyeni wakhe ungalingisi umama. Uyabona umama mayigala indoda engakwazi ukulungisa amaphutha. Indoda enamaphutha. Niyezwa baba, no time asengiyanibhaza manje. Uyabona uma ube namaphutha endlini no time umama uvela uthatha amanzi awathele ebhavini eshisa akubekele wona ngawupolisi. Mawuthi letha amanzi okupholisa athi ngikhalelwa ingane akunandaba nawo khona iphutho omalungisayo. Akajabulile. Akajabula. Kusho ukuthi la endlini akahleli kahle. Lethela amanzi ashisayo. Mayithanda nokumaya akakufaki sawo ufuna ukukhuluma. Athi ngikhohliwe akakhohliwe. Angithi wena wenze kube nenkinga endlini. Uyavuma mkhokheli? Ngiyabonga mawami. Uthi mkhokheli-ke iphutha liqala endlini. Ngiyakucelela mntanami lapho yakhona. Ufike emzini omuhle ube muhle. Bancome ubaba umthethwa. Uyethi umfundisi uDelo athi kuyagwazi. Ulimi lobaba lelo. Kodwa la igqola kuthiwa kuyabhejwa. Obaba bethi bayagwazi. Uwenze kahle mntanami ukuthi umkhwenyana wakho mayihlangana nomthethwa akhipha u200 rand achawula umkhwe wakhe uyabonga. Angithi sinamaNazaretha. Amen. Ya, funa senze izinto ezinhle. Uba nje akachawula umkhwekazi wakhe nge500. Hlathi uthe egalini ngokubona izandla. Uyabonga ngithi wakugeza. Wawungagezi phela wawungekho ingane yakho wawungekho ugani. Umkhwenyana wakho mntanami umphakela ukudla noma ungaletha ama-tray awu5. Ungayeke ukufaka iy'puni eziwu10 ney'mfoloko eziwu10 ngoba udla nabakubo. Uma usuka emandeni ubheka ngasenyoni angisakhulumi namaNazaretha sengikhuluma namakoti. Kuze kuhlatshelela kulezi nsuku ukuqhashanela namabala nangamakoti ngena uza nodumo lwakhe. Udumo lwamakoti lokwenza izinto ezinhle. Kwake kwabakhona umakoti engikhuluma ngaye wafika wahlala 4 years emzini akangabathola abantwana. Waqala umama ezala wabuza umfana umakoti kwenzakalani. Wathi umfana ngazi. Wasuka umama ezala wathatha umakoti wahamba waya enkosini wafika enkosini wathi baba ngiletha umalokazana wami akabathola abantwana ilokhu eshadile nansuku elihlaza uneminyaka ewu4. Bathi inkosi ngawo uthi uma uzobika mkhokheli okuyinkinga uthola ukuthi inkinga isemndenini yayike ukuthi
yayisithi inkosi kaMamakoti wenze njani emzini uma uphekile waphendula lokho kungasho lutho yayisithi inkosi ngicela uhambe mntanami uyothatha ithini namaplate amabili nenethi uthenge inyama ehlaza ufike uyifake ubuye nayo ufuna umntwana umakoti kodwa akazi ukuthi ukhiwe lahleke kuphi uma ebuya nayo yayisithi inkosi hamba ukubheke lapha yayisiyakubheka yayisibuya inkosi yathi hlala ulinde yayisiyanikelisa kwaphela umzuzwana yayisithi hamba makoti ulandele le tray ulethe wahamba umakoti walanda itray wayithi malilanda wafika kugcwele inyoka ziyalumana sibanga inyama wakhala umakoti wabuya basuka uMashumayeli bayakhona babona lutho babona inyama iyodwa yabuza inkosi yathi mntanami ubenani awuthathi ngani itray yathi baba ngifice inyoka eziningi ziyalwa zibanga inyama ziyalumana yathi inkosi mntanami akuzona inyoka lezi abantu basemzini la ugane khona wena lokhu wagana awubaphakeli ukudla uphaka uthathe ibhodo ufake phansi kombhede uphakele umnyoka bese lihlala embhedeni wabili njengoba lokufunzana izalukazi lapha zithi ngeke ukuthola umntwana nasebhodweni awushiyi ukudla uma kufika iy'ngane zala ekhaya ezaphuphuma ezisemoyeni zifika ukudla kungekho uzowuthathaphi umntwana wena ungakwazi ukuthi la ekhaya kuphakelwa abantu ngisho ukuthi-ke makoti ngiyazi la ugane khona ukuwangifonela umkhwenyana wakho wathi useyothenga imfene enkulu okuthiwa uqolwana lengasakwazi ukuhamba ufike uyiphakele nayo phakele nje futhi ngifisa ukuthi abasemzini ungabaphakele epletini mina njengoba ngiyekhaya mkhokhela ngidleli mina epletini cha ngani ngiyakithi mina ngidleli epletini wensizwa ngake ngalalo art ngavakashela u-anti wayesetha bangiphakele ngihamba ngebhayisikili ngavele ngathatha ukudla ngathela lapha esandleni ngaphosa iplate ngagibela ibhayisikili lami ngahamba ngathi buya bazokuphinda ngathi anti kungafuni ukungiphakela yilo ngiphakela epletini ngathi ngisambi iplate into yasengcwabeni la kuthiwa heshiko angiphakele okubhekiseni mkhokheli ngihle ngishiye ngibiza ingane ngithi sibanibani hambe ukuyogeza isitsha esami ithi yafika ingane ukudla khona ubaba ungishiyela uzothatha apho uthanda ingane uyisangakwazi ukuyishiyela sizahlela emapletini cha amakhosazana ngiyadlela epletini ngisho kuloyo gana ukuthi abantu basemzini ucela imali kubaba umthethwa uthenga ubheseni uthenga iy'ndishi uthenga izinto ezinhle zasemzini oyofika lokhombisa ukuthi uyinkosazana ka-25 kade uhamba u-25 ugide ushembe ubulala entanda esigangeni ukhonza ushembe yafika ingilozi yamakhosazana efika ibheka imisebenzi yakho yakubona ukuthi usufanele ukuba nomkhonyana yakukhethela umkhonyana yingakho uthola isicoco namhla waze wawusika eparadesi kuyadura phela ukukhetha inkosazana khetha inkosazana hayi bafana bakithi hayi kuyadura ngoba awuzikhetheli wena inkosazana ukhethela ingelozi yayo ka-25 na ukhethela ingelozi yakho ka-23 ekwazi ukuthi uhamba kahle akubona u-23 bendlula mqonqoza angivulelwanga muntu bacele ngicabanga ukuthi siyahamba siyemakhaya sihambeni kahle uNkulunkulu asihlele endleleni sibuye siphila sibuye singabonyazi kukhona indawana eyangithinta mhla inkosi ikhipha u10,000 uthingo lwenkosazana kuyisikhumbuzo salo kuyinyanga yalo umfundisi sasihambe naye wathi baba sicela usikhumbulele u-anti Nombala umkhulise lwaphenduka uthingo lombuko lathi lo wathi hayi sesifikile ku-8 years lo obaba bathenga mshini ize naye bathe mangamshiya uzohlupheka ngoba sesisele sobabili uzosala yedwa ngicela ukuhamba naye
kwathi nanempela u-anti Nombali mayesehamba ngakhumbula lawo mazwi ukuthi uthi ngolwathi ngeke lumshiye. Kukhona sengihlala phansi, kukhona inkulumo bakhokheli bamkhona isihlabelelo esithi uShembe useze wahloba ngasikhombisa kathathu unyaka umunye ngalobu Nazaretha. uShembe usho kimi nakuwe, ake ngibuze lo mbuzo ngihlale phansi, ingoma 3 ingoma 237 uGenesis asifaka. Ake ngibuze lo mbuzo bakhokheli, siyavuma ukuthi uShembe uyahloba ngathi kathathu unyaka umunye? Ukhona amen? Ukhona amen? Kanjani? Awukaziwe phela wena kuJanuwari uqala unyaka uShembe hlobo ngobuNazaretha. Awukaziwe phela wena kuJulayi uShembe hlobo kwesibili. Awukaziwe October eJudiya uShembe hlobo kwesithathu. Kanti uzohloba ngawo kuphi? Nkosi usenikuzwe amen. Amen. Nkosi usibuka kwabagcwele. Abashona bezosibisela inkonzo 237 ingoma. Ngiyatanda